iNingizimu Afrika iyaqhubeka nokubhekana nobunzima ekulwisaneni nesihlava sodlame olweyamene nobulili. Kanti ukucikicwa kwalemthethosivivinywa emibili ibeke ngumthetho kuzosiza ukuqinisekisa ukuphepha nokuvikeleka kwabantu besifazane nezingane. This legislation serves as a foundation for building a more safer and inclusive South Africa. Umengameli uCyril Ramaphosa uthi udlame oluyamene nobulili luyinkinga yesibili ebhekene nalelizwe ebidinga ungenelela ngokusheshsha kukahulumeni. We want to end once and for all the violence that men perpetrate against girls and women. That is why everyone in society needs to be involved. Even as we have made progress in implementing the National Strategic Plan, we've also recognized the need for the national response to be more coordinated between the different stakeholders. Amaphoyisa athi maningi kakhulu amacala aphathelene nodlame oluyamene nobulili abikwayo aphinda ahoxiswe. We have long list of withdrawn cases, those people persuaded by the families and all that. We are making calls to the families. Please don't support perpetrators, support victims. Ukusebenza kwalemthethosivivinywa kuzosungulwa ibhodi elizohlanganisa abantu abavela emphakathini, izishoshovu kanye nezinye izinhlaka elizoqinisekisa ukusheshshiswa kokuphenywa kanye ke nokushushisa amacala odlame lwezobulili.